uKhozi lingase lose interest ngengoma yokuhlukanisa unyaka. Lokho kulandela ama-advice amaningi asebheke kwiGcokama elisha ukuthi alingayingeni enhlobo ingoma yokuhlukanisa unyaka. Njengoba-ke uKhozi lavela ngokusobala ukuthi lisapothe umculo wesintu kakhulu, 90% umculo wesintu, ebese ukuthi le u-10% oyeminye imiculo. Abantu bayebuza bayephendula ukuthi kungani iGcokama elisha lingadlalwa ngempela oKhozini noma lingamenywa oKhozini FM for i-interview noma ukuzokhuluma ngengoma yalo. Njengoba-ke kuwumsakazo wokuqala kuyiwona ohamba phambili okhuluma ngesiZulu noma-ke kuyiwona osapotha umculo wesiZulu. Abantu abaningi sebeveza ukuthi cha, uKhozi FM alivele lingangenelelwa kulo nyaka ingoma yonyaka ukuze lizobona ukuthi umaskandi unepower engakanani, ukuze lizobona futhi ukuthi ngeke likwazi ukuthi liphile ngaphandle kwemali yabalandeli bamaskandi. Uzokhumbula ukuthi uma ngabe kuvotela ingoma yamaskandi kufakwa zona-ke imali njengoba-ke kuvotwa ngo-150, kanti-ke abaculi bamaskandi bajike bengazuzi lutho ngalokho. Komunye-ke wabahlaziyi ubeke eseveza ngokusobala ukuthi iGcokama elisha kube liyabona ukuthi likhulu kangakanani kunoKhozi FM. uKhozi FM funa ngabe lisukumele phezulu uma ngabe lifuna ukurobha iGcokama elisha. Uthando siyamiyaza uma ngabe ehlaziye waqhubeka wathi akobe uyayibona umthandeni ukuthi usedlondlobele kangakanani futhi usekhulile, usehamba ibanga elingakanani kwezomculo ngaphandle koKhozi. Ukube benguyena kulonyaka bengingalitshengisa nje uKhozi ukuthi ngifikile lapho engikhona ngaphandle kwalo. Bengeke ngivuma ukuthi ingoma yami bekuma nominations eSong of the Year ukube benguyena. And ama-artists amaningi from other genres bayithanda i-collaboration enomthandeni phakathi, even kuma-radio stations. Uyabona lapho kade kupostiwe khona, I think umzansi Magic 163. Uyabona ukuthi after kade benengxoxo nomthandeni bakhulele ngisho nama-likes, ama-reactions, wherever lapho esuke ethinteka khona. Ambo-checker, I think last week if not mistaken, kade kuyiGagasi FM, ama-reactions abantu nama-comment. Izinto lezi iteshi engayijwayela ukuyithola make bakhuluma ngayo even epagini laphana ku Facebook la kwa Risa, whether ba announce ama nominees or whatsoever, but mangabe kunayo noma kunegama lakhe phakathi ama reactions ayanda, even ngisho ama comment nokushare ke post. Lento sengiyibona ikhathe eningi iyenzakala even from other artists mangabe becommentile ngayo, whether ba complimenta noma bashare ama ideas wabo. So izinga kasekulona nendlela umculo wakho sabala ngakhona without any support from newspapers, mhlawumbe abantu abanjengolanga, banjengana ama newspapers anjenge iLanga, uKhozi, nanoma yiluphi uhlobo lemedia nje. Ngaphandle kwalo umculo wakho uyakhula. I think uTikTok une influence kakhulu, uYouTube kwanawo ke phela ngoba ngeke ube ne influence ngengoma embi. Improve day and night sona sonke isikhathi. Njengamanje akanayo ipressure ukuthi kumele ukuthi akhiphe iCD. I've seen even other artists nama followers akhona bekhumbula ingoma zabe indala, I think 5 years 6 years ago, bezama ukuthi bayidlale bayiboost. Particularly abantu labo ngibathatha njengabantu abambethwe izalukazi noma amakhehla ayethakatha nomona. Awukwazi phela namhlanje uma ngabe sengakhe kahle mina ngapha, wena futhi manje usiyovusazela usiyopenda indlu yakho laphana uthi kuyi-upgrade lana uyifaka ama-blocks la ngesimo sokuthi ufuna ukuthi nawe ubuye ubongelwe ngapha. But nje nezinkulumo zakhe-ke kulamalanga lawa mangabe ekhuluma akabhinqi umuntu. Angazi ukuthi ama-artist athanda ukulentozana ukukhula ngamagama abantu azomisa ngani. Akabhinqi umuntu nje, angazi ubize kodwa khona lela kalibiza, angazi ugedlane noma yini, angazi laphana waphinde wathi kwenye inkulumo uyini umalume wabo. But that is being fun and sarcastic ke siyakubona lokho, but ukhulile lo mfo lona. Mina nguyena nje leyo Khozi impela bengizolitshengisa uKhozi ukuthi alilutho ngaphandle kwami noma ngemali yabantu abasuke bethanda umculo wami ngaleso sikhathi leso. Uma engaphuma nje le nto e-top 10 yoKhozi angeke izibe nayo imali ngoba abantu abafida le nto le amabhinqa kakhulu, nabantu abasuke bethanda amabhinqa. Some people can spend 60,000 bevotela umuntu oyedwa, and they do say bazi babeke nama proof. So uKhozi ngaphandle kwamaskandi lento yeSong of the Year ayalunayo imali ethende ngake isuke izoyingenela.